Chicantona lo so. Hola. Tú. Smile. Masimbenja. Come on, Matala, come on. Tú. Hey. It's a come on, Gunzwan. Mnandi Matala, mnandi. Yazi. Mina wangifollow kanjani mamiliyoni yahlanye singiba na ngifollowile bengacaba ngiyarasa esho akekho umuntu ozongitshela lawo masimbo sana akekho umuntu ozongitshela lo duty loyo ungilahlile wena sohlalela impuphu wena ayisuka sohlalela impuphu wena mamiliyoni tiyanku matiyana uva ngisetlapile yabona kunamadisco ngisetlapile funa ukutshela mina indaba ya ima ngizokufaka singibobani mani ungilahlile wena nami ngiyafuna ukuzizwa le ndaba oluthu majuzi kawafulele ceda uvule ikhamera Matala ngeke ngivele ngikufake kwenzwana hey mshini sure kambani ma kambani nakuthami yesa baba kambani khuluma phela aziphinda amfethu ngifuna ukukutshela ngale khona lezi enza wena la kuma TikTok ndoda ngiyicava le ntwana yakhinya nokukhinya ibayenzani intanga abafethu la ntanga yuyu ntanga kanti abantu bona bayibona i-account yami straight bona yangithi into engibe ngibatshela yona ukuthi ntanga ebukuyoshaya umunye umntwana cabanga ngicela lo yamntwana ama-voucher ndoda ngithi awubheke le ntwana le oyibo amele uyireport nawo uyahlanya amele uyireport le ntwana iyabheda wonke umuntu la makareport le ntwana le ya wonke umuntu la mfethu bengithi ngiyireport izolo beyilive ayireporteki ka yacava ka ngifuna ukubheme manje yona mola into lezo izongiblocker ne feli ungangikhipha uthami yabo mina la side lami ya mina ngimnani thank you mshini wathi kwenzwani Matala ima ngikhalise ini ethi washayela lahla umlenze yilo lena ngashaya lo ubenza uDecember umphethe so Matala mani ngabhekanga hayi benzo boss yes sama akazodlala sada mola hlumlenze asaba kambani Kimberly kambani yes avule adar volula ya di mama vula hey boss
Ngicela ningishoyele 10k likes la. What's up? Nah, lama ads wakho la. I25 vele bekuva. 25. Bengisempumalanga. Emalatini. Ultra funa mubu ultra matal. Magalahle umlenze. Saba. Hey, what's up? Yeah, I put the patch. I can't smoke in. I need something. What's up? Lona wasetsakana uva vele nutanga yo kudala. You know the vibes. Amfitha ngeke uzobhema ihabli clean mfitha ay cipha umphefumulo ngento engekho wangachayiva ikhumba ngilazi mfitha kusilase igasilam futhi gasilam hayi labona laba abalazi ikhumba not bonke Where am I so? Zvalele bheme hey Kaslam na tamnang se ayvur matala Tiango moshka usa wena usa Asambe usa Chef style machine you Sing about me black Sing adjustum kono fast asambe Hey Nishangan mina bantshile Nishangan abantshile Sherani live Mfana kwa stilo mfana ngwazanga kuvela mfana yo Aish mfana Aish Mara khulikani next time chance kiyona ngikhohlwanga thina sonke aningawara Anta requestela ngiyafila ukuthi bayokhuluma inyongo laba and ngifuna ukufaka abantu Sherani live ningahlala Hey, 29 November mfana ngikosho yacava. Ngikosho 10k likes. Nizwile muslanting ngishano masterpiece nina nazi next niyalala straight. Ay. Amadopa malai. Ay, Sherani live ningalala. Mlungu kambani mlungu angisakwazi Hey Ngishapho njani mlungu Eish mara ngikoshapho maningi ngibikane nenyinto manish fuck Ngizokutshela WhatsApp eish Bubi
Khalisa ulipaka yeah ngizomkhalisa yeah kuna flop kule ngizokusexa sisha inamba ezithu leni ngizo-add abantu yabo uthini ayibo amfana mina emayikini ngifuna noma ngiceda ukuvuka bathi imshini bamana imayiki ngiceda ukuvuka wenzela imovie va kwe Clayville matala cause ama Clayville ayithi favorite comedian yami uSkhumba obvious last number nenye out Clayville I'm sure Kapela Malay Ngihlala which side ayivuri ngihlala emva kwe police station ngikal simuva nemva kwe police station Kapela Malay Asasense noma kungaba mnyama kanjani isikole ngizofaka abantu manje ngasikudala ne requestani lapho sizwe kwizwana asanda wena hayi sikubonge imali ethi sikubonge yini sikufonela ele kumashonisa sokulela yo ayisenezelela asengifaki mama and ngicabanga ukutry event yazi ngicabanga ukutry event ngicabanga ukutry event nizoza vele ebathi ima Malaiti, aniki futsune teskopi, epatiti mai, ubabu, sabati, Malaiti, aniki futsune teskopi, but the same for the Mali. Oreazim, vegan, mashallah na mula kumlenzi. Masiba likulu. Yazi ngicabanga nune. Shayitho vela ngithola. Yami namachito. Yangithola lezi zamziyo zamathala vele. Kasi 2 cars. Yangithola. So khuluma ngabo ma Davidson lena, yangithola bo Matsakani lena. K1 kanje yangithola Fosto yabo shayoza matsala tho yangithola ne so angicapha siplana kanjani wena nje uzumingishina ikasi lakho nepark ufuna sishayile ichi yangithola so Ivan Mehlomani akazi cabangani kasi sizofika kwathema so indawo zami ke lezo ngifuna apply nila Witbank 7 Park K Sharp yewe akhuleka kuseleka kancane mama Oliven ngizotholakala ungawari Davidson Scalo Park Sharp Ake weze Jubilee bedakwazi labakazi para ke afike ePitoli asabe kethi kosa so wethu east ngizotholakala Deep Sloot ngizotholakala Lovers Park Deep Sloot Mahoba
Zoza phumlungu ayiphumlungu mfethu like aslam namhlanje ngaye ay ekithana mawulahla umlenze full set ayike yabona itsakani ke indawo zami na Spanish sinjani Eval zitholakala Gianni Balete Carltonville zitholakala ningawani wathi ngishayina meli 1 then sengizoqala ukufaka 1 ngithola kusa 20k likes ke ayingami kanje Ay bu ay bu ay ma wena mawula ishop isel noma keke nosilaka bathi bafuna freestyle yayiphi ingoma choose apina yayiphi ingoma sibona ukuthi singayenzani bona umuntu ukuthi udope kangakanani ufuna ukubona wena ngikaye ngizoyibhala la nibhekithe namo 10 gram yazini into ezobhora ke nge 10 gram ukuthi omunye kanje sekayishayile ande kaningi angigijimisi mina into engingayazi ngithola style samakombe ngithola then mina style sami naniyasazi ngithola so angigijimi mina lento ehambayo fast ngithola yeah mangabe artist likombo ebayilo mara nakhona ngafisa kusuthi angengifithe sokuthi naniyacaba ukuthi elikompelane yabo so yeah into nyane na kanjani limcrease ama-globe ayina space ama-globe amalayithi ayina space matana yabo ama-globe amalayithi ayina space Matloop ya imani khulekani kumtansonyana sikhona space Esbolest ufuna ukungifreestylela okay awutsingizo matala request ake hayi bu Elip Ipia Udah lap Zonfa kalau requesti Hai bu Hai mo Hai bu Ewa bang setlabi na wona matis Sorry Thando kambani sorry ngifuna Hai bu Hai bu Scott Cairo petrol Elip lel Mushab Thando njani Hai bu Hai bu Hai bu Hai bu Hai bu Kata Rusa when the money young child young bamba Hai bu
kahle singizomfonela eh level yeah ayishaye lapho ishabona manje sekuqala imvula yeah sibuda khayero athi 16 nja yami lapho konje bengisini angazi manje ngibonakala kahle because ngicimile iflash nizongitshela mina konje besifuna abantu bongani because bekangifonile la ngiyamzama futhi bongani intwana yami man bongani hlala la eGaslam ithi calling ngimfonela ngibonakala grand khifira ena pressure cause ish bazothi labani ngama screen record endoda wongani indoda abantu bakhala ngawo la ku live madala mele uqhamuke ngayikimi ngithola ne mele uvele ngayikimi utholakala fast ematala kambana choose showcase dawa nyongo ukuthi ufuna ukushaya freestyle ukuthi ushaya kule nto yalentana uMkhayeli petrol yamnukela ikhona space la tsingbo likhona online likhona dawa check ku YouTube check ongene ku YouTube da petrol yamnukela showcase ngasikuthi Khayero yeah kisho akuna flop wathi sisame something sobona kuma fast unyaka showcase dawa nami ngibhekile Danki Prada. Mara samele ngiqale ngibhala khona la ku live eish. Akuna flow. Akuna flow. Ongine la. Ulia. Asifaka watu. Bathi nikhuluma. Petrol yamnukele kasikhosi Khayero. Sikhosi Khayero. Exe. Sure. Hello. Kambani. Right wena. Imnandi vula ikamera phela singakhuluma nomuntu esingambuzi. Hamakana name on profile pic nos. Profile pic ayisho next mfethu. Yenza lapho wonke umuntu ongizomfaka la kumele avule ikamera angeke ngivule ikamera ngiyi-1 ngiyadlanya kanti Hayibo. eya wonke umuntu ongena la kamera Awuthi siphume thina ke cause like ngisasebhizi ngingikwazi ukuvula ikamera. Sharp akuna flop lungi bakubiza Wena fasela ngiyakutexta ku WhatsApp ngiphendula uyangighosta ne. ngine WhatsApp mina Anta mina ngina WhatsApp mina una WhatsApp. Shukuthi bangiphi number wrong ke. Hayibo ubani ukunika ama number wami You smile. ngifuna umthethisa loyo Hayibo wenzeni manje? why anika abantu Wena ngabantu. Smile umngani wami nje ngiyicelile wanginika. Ngithi usmile umngani wami ngiyicelile wanginika nje. hayi asazi phela ukuthi nivumelene ngani Okay. Ngithi mhlawumbe une WhatsApp. Shukuthi ngithi mhlawumbe une WhatsApp kusho awunayo ke. Anginayo bathi vele bona abantu bafuna ukukubona Bafuna ukubona mina. yeah Okay, engani bayibona nje i-profile picture. kuyafana ubheka igate musa Abangene kulokho njaneni ku-TikTok account yami bangibuke ngemuhle ngiyazazi. lenti yangibukela sihambe ngithi lenti yangibukela eyizwa ngithi lenti yangibukela sihambe ngithi lenti yangibukela indaba vele iqalela ishin inchi everybody bakhala ngaba
Yeah. Yeah, Zulazo. Hayi bu. You awuthi ngenze lento ngizobuya kini. Iyo le ngoma ne. Okay, awuthi ngenze so. Yilo lele. Azingiz. Se ekuthiya ngubela mukuchi. Ekiya ngubela mukuchi. Isus kho mukuchi. Bathini gethe dididi. Ay. Athingil pala fast yabo. Ngiyaphala manje. Ngiyaphala nu. Soyiswa mfanam. Ai bu. Zuza we. Ngiyaceda manje. Petrol. So. Cho. Bathi choppers kwenye bafitile umliso nengqondisi lufezela mshinovius. So we. Yeah. Usubeso bathi. Egichomu subeso bathi. So bege. Yeah. Egithi lediyan nugela mukuchi. Lediyan nugela mukuchi. Isuka here. Hey, I see. Better on the man. Hey. Ay bu. Ay, mamela lana, mamela. Ay bu. Oh. Ay. Osa caero, osa man. Go. 2 minutes. Better number one. Ay. Zozo. Sure.
ma 50k likes ke manje sengiqedile. Aye. Asri. Aye. Yeah, okay, sharp. Okay, mina sing on. Mina sing shota ngama likes wena athi 50 then ngiyanishayela. My 50k likes siyathoka. Benza number 1. Aye. Asri. Aye. Sin Sherani live. Yeah. Mina ngithi ngenze enzani 50k ngiyayishaya hayibo mina sengimnani nakhona ngirubhila ngibhalanga into ezibhaya mara you know siboma spice nya mina sengirida angazi if nizongizwa kahle or kanjani Benza number 1. Aye. Ngiyazwakala boss Ngiyazwakala boss So nigga, sure. Yeah. So. But it's your face when you have a face, you listening to this, you face, you machine of your silum fall. Let's see, they got you. Sure. Let's see, they got you. Yeah. Let's see, they got you. And it's the young, they get a lot of shit. And it's the young, they get a lot of shit. See, and it's the Basuka, Roma, shit. Yasahambe niyangizwa ngithi ngisafuna ukuconfirma phela manje mina ngiyahamba. Okay, manja say. So. Sure, yeah. But it's your place again. Ilum lisa. Yeah, it's the young Nugela Magunshi. It's the young Nugela Magunshi. It's the young Nugela Magunshi. Yeah, it's the young. So. Sure, can I win a more? And it's the young Nugela Maguchi. You see together. Isagat. Oh, yeah, I see a big and it's the young Nugela Maguchi. But it's the big lady Maguchi. It's the young Nugela Maguchi.
Aibu. Ngiyakhuza. Ngiyakhuza. Jola nama ngisho singile kusho bani ukuthi ngisingile. Bathi letsoki kasoli yanginuke. Asiyabike. Sure. Ekithi ayisha. Sure. Asi. Benzani labantu? Hayi. Sure. Asiyabike. Yeah, sure. Engithi chomo yabeza bathini. Amasikhalela bathini sebakhokhela kishini bathi bona bafile sentini. Amasiphume sibelivani bayakhalela bafane bathi chomo siyabuye gamini. Engithi kudala sibabona sibabuka sibayawala baphana bafape gamini. Ela bafana bafape gamini. Asabe ngithi chomo yabeza bathini. Amasikhalela bathini sebakhokhela kishini bathi bona bafile sentini. Amasiphume sibelivani bayakhalela bafane bathi chomo siyabuye gamini. Engithi kudala sibabona sibabuka sibayawala bafana bapape gamini. Ela bafana bapape gamini mona siyabya yanginuke lawo natsoki gasoil yanginuke lawo na yogi petrol yanginuke natsoki gasoil yanginuke engithi fika ukapela ndaba bekisabelula ngiyabanyathela tasela thula bazokhuluma basivulele ngiphethe bangihlanganela nabafana ngizobashe ngithula bazojuka fika ukapela ndaba bekisabelula ngiyabanyathela tasela thula basivulele ngiphethe bangihlanganela fucking danger. Ngifuna ukuni MCL ngifuna ukunishayela like istyle sami ngi-MC ngaso shaya konje le number leli konje man le number leli Skitongo versus Bacardi versus Skitongo ya mosha ngifuna ukunizwisa. You see danger you ngifuna ukuzwisa mfana ukuthi makuthiwa uyangithola next week cela ngawari ngikhona ubani chef freestyle kusematala echu mina nginemilingo uthi angina flow ye1 ngangifanise nomunye angina flow ye1 nake avaya abantu bayadlala lapha yabona mina ngizonitshela ngizofuna ukunitshela into eyi-1 ngisola calls la kunokudelelana okukhona ngithola kanjalo mosha kunalelo ngishayele lona madala yewena angifaki no ngifake nje nedi ngifaka inhloko nje kancane Zombie way. Sherani live. Manje ngiyakhuphuka manje. Hayi. Zombie way. Yeah. Fuck la my ads man. Ya kwamele sicede mosha please dog. Net nje inhloko. Angeke ngithise umuntu inhloko neje inhloko kuphela. Sure. Yeah. But it's your best when you have to film listening on this. Sure, I get to hear. Yeah, I get to hear no Matariana Hin. I get to hear no Matariana Hin. I sound big to him, no Matariana Hin. I see what you go miss Tagalan. I sound big to him, no Matariana Hin. I get to hear no Matariana Hin. I sound big to him, no Matariana Hin. I see what you go miss Tagalan. I sound the one man. Yeah, sure.
Shinovia silumfana asambe yeah sure yeah bathi la bathi kutufezela ngeke bathi shofu ya we hey yeah bathi ukapele kapele ngeke sebelula ngeke thula thula bazikulu asambe sure yeah asambe yeah ngeke chomu ya bezo bathini amasikhala la bathini sebakhokhela ngishini bathi bona bafile sentini amasikhala sibelivane bayakhala la bafana bathi chomu zabuye gaming engithi qala sebakuza sebabona sebayawa labafana bababe gaming elabafana bababe gaming engithi chomu ya bezo bathini amasikhala la bathini sebakhokhela ngishini bathi bona bafile sentini amasikhala sibelivane bayakhala la bafana bathi chomu zabuye gaming engithi qala sebabona sebabuka sebayawa labafana bababe gaming elabafana bababe gaming somewhere gay way no more ay man gay way no more ay man gay way no more ay man gay way no more sama eba to pay the way to pay man see three big I get the place kwako eba to pay with my 2000 but you get some more to climb your place kwako you got the shit chama ina we fune mini kids place kwako I shine you going to make chance I shine you going to make chance sama you pay the way to pay man three big I get the place kwako eba to pay with my 2000 but you get some more to climb your place kwako you got the shit chama ina we fune mini kids place kwako I shine you going to make chance I shine you going to make chance bathi chophe ezweni abafethi lomliso nenqondisi lufezela mshinovia silumfana umsangane mzana soyizo mayike bathi sure yeah sure I sports mapuma are you fit achuma are you maestro aman bathi kukushona ngula paya I sports mapuma are you fit achuma are you maestro aman bathi kukushona ngula paya sambe yewe no I man yewe no I man yewe no I man yewe no I man bathi bheka lalela bathi betufezela ngiyangena bathi shofu yawela sisuqaphela ngempela bathi veza amaphupho ngiyatshela bathi mfethu divorce bheka lalela bathi betufezela ngiyangena bathi shofu yawela sisuqaphela ngempela bathi veza amaphupho ngiyatshela bathi mfethu divorce ukapela indaba ngeke sebedula ngibanyathela hlasela thula bazokuphi bathi fundela ngikuze bangihlanganela labo fana ngizobashaya ngithi thula bazokuphi ukapela indaba ngeke sebedula ngibanyathela hlasela thula bazokuphi kuba nale track leli
Hayi leli man, lawo lezi ezikhale emaphepha. Mawuyothenga. Ukwabona mawufika ephepha ubona impahla ezinhle, mawufika khala le ngoma sokhetha amasiko. Jehova. Yo, hari madala. Kunale ngoma le mfana eka Vicro Deep ophethe uCowboy bathi igama lami shit. Ay. Yanina, anina niyalala nini. Aniyalala nini. Ningasudlala. Vezela umshini ongaluli mina uyageza wena mfana yazi ngcine nini boma last week sho. Uma last week. Yangizona. Yanyiwe. Angizona ubone ngathi ugeza kangcono kunami. Ngiza nini futhi eWitbank angikosho. Alizwa le number leli. Natasha, hi. Shayela mfana. Lilia kube silishayela mfana. La freestyle Lilia kube silishayela. 100k bafethu. Ubungana kaphendula ifoni. I'm not taking slow MS me now. I don't have. Yo. Buena man. Why? But it's so pambele site. I boo. Show. Basi mamelala wemakubade bakufanami bakabangani bathitshele bathuba ambaloba bafuna bona bagijimisa bana ila bobhuru basesowethu bangenza rungu bavuthi jomo yamazo jomo betloke rongo kutika bongo kafana kana moto mamelala wemakubada bakufanami bakabangani bathitshele bathuba ambaloba bafuna bona bagijimisa bana ila bobhuru basesowethu bangenza rungu bavuthi jomo yamazo jomo betloke rongo kutika bongo kafana kana moto bebazozi ngathi manje bashawa izulu something yangizona yo Jehova
Jehovah. Awushayela umlenze la. Dianko labo easy. Ngikhiphe freestyle mfana sengishayile mfana you. Sengishayile mfana you. Yo sengishayile you. Labantu laba shirani live. Ola anathi khamba. Sanjela ngobhenzi. Mina ngisanjela ngobhenzi uyamazi ubhenzi mfethu. Benzo. Ay. Yangizishaya. Ansathi 70k ke. Ngihlela ngisalike imali. Kwenzakala upercent benginayo izolo. Benginayo cent. Osama. Ay. Ay, boo. Ay, boo. Uzong sexta lang zo kama na ba? Ay, boo. Sugar. Ay, boo. Evo baba. Number 3, baby, come back here. Except present following in Jayam Labu, Kalu RSA. Izinje Koli. And following in Jayam Labu. Sonum Tuana Natasha. Njali Nina Maraide. Ini Andigela Maraide. Ay, boots. Yo! Hey Joe, I'll sing you about live on Facebook. To spin, so about live on Facebook. So about live on Facebook, guys.